Siyazi ukuthi uNkulunkulu ungowokuthula, and abantu that represent uNkulunkulu they are expected ukuthi beyiphathe ngokuthula. Wena ke uma uNkulunkulu ungamlandeli and uyisitha sakhe, uma uya kumuntu omazi kahle ukuthi umkhokheli noma umfundisi noma umgcotshwa noma umgcotshwakazi noma umkhokhelikazi noma umfundisikazi, mase uyamdelela ngamabomo ukuthi ufuna ukumbona ukuthi unjani uma ediniwe, uma esekuvezela lo muntu, why is it mase wena ungasavezi ukuthi wena omqalile, mase uyakhuluma as a victim uthi ukhulume wathi mase uyadilwa kakhulu? Bocabanga ukuthi lo muntu akakwazile ukukhuluma yena njengoba wena ukhuluma, ngoba phela ngale nkathi umsukela umuntu akumele ureacte differently uma esekukhombisa lo mlilo lo, ngoba phela futhi abe wa-expecta lo mlilo lo bofuna ukuthi uvele kwena. Ingakho la eBhayibheli encwadini yaMshumayeli, if I'm not mistaken, izwi lithi, yabona uma usenkantolo ungabojabula uma ngabe isitha sakho singakokhulumi, uyitshela ukuthi wena usuwinile. Yabona-ke abantu abangenamandla bayathanda ukuyiphuva ukuthi banawo amandla, and ba-involve ama-group lapha. Yazi nje ngibone abantu engibabona kahle ukuthi hhayi ngeke beze bekwazi ukuqophisana nami, nangamandla futhi ngeze bekwazi, kodwa ngithule ngithi just for the sake of labantu abakhokhisayo, aze sengathi ungcono kubona, othi ngidane ngimyeke ngenze sengathi ngisilima. Lo muntu ngiyamcabangela mina ngoba uma ngase kuthiwa ngiyamphuca lamandla bengambuka ngelinye iso. I'm trying to say, njengoba thina sabantu kumele si-understand ukuthi nabantu abasindiswa uNkulunkulu babantu, akumele sibaphathe noma kanjani mase si-expect ukuthi ozele besibuke nje. Angithi wena ubuka ngumfundisi wonke noma umfundisikazi wonke, okusho ukuthi lokho kubi kakhulu, awukwazi ukwenza lokho. Yingakho-ke uma esekhuluma kabi umfundisi kuwena, ungadali uthuke ngoba phela naye uwumuntu.